Yebo. Oh uphanda ngayo wena. Amasha wena asithuki ngikuthengela amateki amasha. Bowuthaba uyaphi ngingasebenzi nami. Oh uphanda ngayo wena. So wena kuthi uthathaphi imali mawubona amatiki amasha? Mina bethu uyithatha kubazali bakhe. Yangiqaka lento ayichoyo ngo. Ngiqhela ikaka lo mntana. Ngabe khona umzala engakunika imali ukuthi uyothengela i-boyfriend yakho amateki engalobolanga engasebenzi. Makusho wena ngithi, bokutsho wena. Bhuti nawe. Isiqefeke leso senzayo. So manje wena uthi like how do you feel now that these sneakers that they bought you they come from another guy? Ufila kanjani ngalento ukuthi omunye umjida uthengele lezi zinto lezi? Hayi angijwayela lo mntana. Yazi bengimthanda lo mntana serious. Awusamthanda? Hayi. Angijoli nabantu abahamba benika wonke umuntu for imali mina. Uyafana nje neprostitute akho into ohluke ngayo wena. Nikisa ngayo for imali. Imali. Uhlulwa imali. Imali yiyo le dala ubuhamba unika ngayo la ngaphandle. Unayo wena. Anginayo. Unayo naleyo ngikhuluma ngayo. Okay, wake walala ungadlanga ke. Siyadla but nawe izinto esizayo uyazazi musi.